Sanibonani guys, igama uNqobeleni Phethela Mazibela eNimba ngomhla ka-18 August. Guys, uHlathi akakholwanga uma nje emtshela uZoleka ukuthi hhayi bo bhuti, kuphelile phakathi kwami nawe. Umane wahleka wathi hehe chini, uyadlala ngithi, uyancokola. Wathi hhayi angincokoli. Wathi hayi bo Zoleka, ngicabanga ukuthi ukhathele yazi, awufuni ukuphumula kancane? Hhayi ngiphumulile impela nje, khululeka. Wathi ngeke akukwazi. Wathi lalela la Hlathi, bengicela futhi ukuthi namhlanje kusihlwa uhambe uyolala lapha e-spare room, ngeke ukwazi ukulala nami ebhedini namhlanje. Hayi bo Hlathi guys, mane laduma ikhanda, ibona kahle ukuthi uZoleka u-serious and ney'nyembezi besey'gcwele amehlo kuzoleka, kubonakala ukuthi ngendlela athukuthele ngayo kule relationship sekuthi akakhali ngisho ukukhala mebona uHlathi. Hhayi-ke udadewabo kaHlathi ekuseni ubethukuthele eganweni wabo, esho ukuthi uHlathi uyindoda kanjani mevuma unkosikazi wakhe emlalise kwi-spare room ebe nekamero yena. Wathi yabona nje ngeke Hlathi, kuzomele uzame ukukhuluma nonkosikazi wakho. Indoda ayiphathwa kanje, ulala kanjani outside your bedroom kodwa uthi ujadile? Hhayi-ke guys, kuthe kusanjalo wabeqhamuka uZoleka ecula umlilizo lomnandi opholile. Wathi unsikitshini uyacula nanokucula, wangabingelela guys, wavula ifriji wathatha lokhu akuthatha aye ekhishini. Kuthe kusanjalo wathi qhawe uredi, esekubuza ukuthi baredi nokuthi bengahamba. Hhayi wayiqala indaba uHlathi, wathi kuzomele sithethe kaloku. Wathi ngantoni? Wathi singakathethi nje bengicela wazi nontsikelelo ukuthi namhlanje ngikudinga uphumile emzini wami nje, ngizovalelisa bye-bye, uhambe kahle. Mengibuya la ngifica nje usungasekho. Hayi bo, wathi Nsiki ngihambe undigxotha kanjani ekhaya? Wathi hayi bo, kuyacaca ukuthi la engqondweni yakho kukhona nje ugesi ongasebenzi kahle. Akusiwona umuzi wakho lo, akusiwona ngisho umuzi wakokwenu. Yabo uma ngasuye kwi-title deed ibhalwe ukuthi Zoleka Bhekitsha. Wamane wathi uHlathi asikho isidingo sokuthi ukhulume yonke lento le, asikho isidingo sokuthi uzodelela nanokudelela. Wathi kunyanzelekile uba nidelele, yamuva uba uthini? Uthi ikokwabo la. Hayi, wamane wathi uHlathi khona ingane, asingayikhulumi lento le phambi kwengane, amazwi amabi kanje phambi kwengane. Wamane wathi uZoleka hhayi-ke niyosindela yena uqhawe, qhawe asambe. Wabehamba guys, kubonakala nje ukuthi unyanyile uNtsiki. Wathi yeyi, wayilanda inyoka wayifaka endlini mfowethu, uyambona lo muntu wesifazane kodwa. uHlathi wamane wajama guys, kwamantse ingqondo. Hhayi-ke guys, akupheli-ke lapho, sengathi kuZoleka benoLazarus e-ofisini, izinto bazenza zibe spicy, sebenikezana ngisho ama-nicknames guys. Kanti-ke lokho kumane nje kwangihlala, angeke ngize ngithi kumhlale kabi kodwa ngizothi kumhlale ngenye indlela engajwayelekile uSydney, ngoba uhambile wamconfront uZoleka esho ukuthi nina sinateketisana no-boss. Wathi uZoleka hhayi cha, thina besiy'ncokolela nje siy'dlalela. Wathi ne-boss pho? Wathi ungathi ngoba nakhu nina Lazarus nihlezi nixabana bese nicabanga ukuthi nathi sizoxabana. Mina ngiyamhlonipha uLazarus, ngimthatha njenge-boss, yingakho nje engiphatha kahle naye sibuye siteketisane ngamagama amnandi. Wathi yeyi ukhumbule uLazarus indoda, awumane nje uyiteketisa ngamagama amnandi bese nje kuphelela kanjalo. Dynamite, yabona wena Dynamite. Ayi, wamane wathi awukahle, kubonakala nje naye ukuthi uZoleka she's smitten, uhappy ukuthi yena benoLazarus khona into abazoyiqala maduzane. Uze washo uSydney ukuthi uyaglowa sisi, yazi unale glow, uglowy. Wamane wathi uZoleka kahle bo Sydney. Eyi, kubonakala nje kodwa ukuthi uchazekile ugirl. Hhayi-ke uthe ebuyela ekhaya-ke uZoleka, njengenhlala yenzeka-ke ufica kumuncu nje, kumane kushintsha imodi mebuyela kulela khaya ngoba uyazi ukuthi khona uHlathi. uHlathi-ke umane wasondela-ke eduzane, wakhumula nje igawuni yakhe iselungelele phela ukuthi akungene embhedeni. Washo ukuthi ngizolala apha namhlanje.
Wathi uthi uyazama ukunqaba uZoleka, wathi uthethile izolo nasekuseni, namhlanje kuthetha mina. Ngeke ngize ngivume uthando lethu thina limane liphele kanjalo. Ngikulinde for 20 years, isikhathi eside kabi ukuthi thina silungise izinto. Ngeke-ke manje sesiy'lungisile izinto bese ngiyavuma ukuthi ngiphunyuke kanjalo futhi kuwena? Asoze, unotshe. Ngizolala lapha namhlanje, ngiqedile. Hhayi-ke guys, umane wathula nje uZoleka wambuka. Lapho-ke naye uqhawe umane wakhetha ukubuyela emumva laphaya kuthumeka, ebona ukuthi lapha ekhaya lakhe elisha, ayi imfudumalo ayikho, kuyabanda. Bathe nje bebevula isicabha bebona uqhawe bajabula, bathi hayi bo, kwenzenjani? Wathi ngizolala apha. Wathi hawu yini, khona okungekho right yini laphaya ekhaya kwenu? Wathi eyi kuyabanda, ngifuna ukulala apha. Emva kwalapho wahamba wayofonela uZoleka, wamtshela ukuthi uzolala laphaya kubo kaThumeka. Wambuza uZoleka ukuthi isizathu isiphi, wathi hhayi akukho nto mama, ngikhumbule nje iy'ngane zakwethu, kanti unamanga, ubalekele iy'nkinga zakhona laphaya ekhayeni elisha lakhe emzini kaMiss Bikitsha. Umane nje wavuma-ke uZoleka, kodwa kubonakala ukuthi inhliziyo yakhe ibuhlungu, yafisa indodakazi yakhe ihlale laphaya, kodwa-ke eyi umsindo laphaya guys, uxaka ngisho izivakashi. Asithembe-ke kodwa ukuthi kuzohamba kahle-ke naye-ke uZoleka, lolu hambo olusha aliqalayo asithembe ukuthi ngeke lize limxake, agcine sephinde ebuyela futhi kuhlathi. Yilokho nje guys engakusho. Aphela lapha amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobelani Mphathela Mazibela eNimba ngomhla ka 18 August. Guys, uHlathi akakholwanga uma nje emtshela